Ngiyanibingelela abalandeli balekhasi. Ngiphinde ngibonge nje ukuthi-ke nithathe le thuba nabuya futhi nazobuka le video. Ngithi uNkulunkulu anibusise ngalokho. Ngisaniphathele yona-ke induku yezitha. Izitha iyona nto esihluphe kakhulu. Kunabantu abangafisi ukusibona siya phambili. Kunabantu abafisa sengathi singahlezi sihlupheka, sinezinkinga. Manje kungako ngigxila kakhulu ezitheni ekutheni sishaye izitha ngoba impilo yomunye umuntu iyama ngenxa yezitha. Omunye kuyenzeka uthola ukuthi ekhaya baphumeleli bonke ngenxa nje yezitha. Uthola ukuthi-ke okunye mhlawumbe kwenziwa-ke umndeni. Nawo umndeni mawusuke wenza njalo umisa impilo yakho kusuke sekufana nesitha. Okusho ukuthi lokho-ke wena mawushaya izitha usuke ulindele noma yini engenzeka, noma ngabe yenzeka emndenini noma ngabe yenzeka kuphi. Kodwa-ke uma ngabe uwumuntu onozwelo kakhulu kusuke kufanele ungayisebenzisi-ke lezi nduku zezitha ngoba usuke ungaba khona umphumela othanda ukuthi ukujule impela uma ngabe uyisebenzisile lezi nduku lezi engizikhiphayo la. Namhlanje ngizothi-ke awuphinde futhi usicuphe isitha-ke sakho, usicuphe esidliwe yibhobo size sife. Ngaphandle nje kokumosha isikhathi ngizocela ukuthi wenze njena-ke, awuthole umayisaka obovu. Mase utholile umayisaka obovu ungitholele inkomankoma, bese ungitholela ikhathazo, bese ungitholela umazunywa zikhova okanye umzunywa zikhova, bese ungitholela uvendle, bese uyahamba ungitholela umthathe, bese ungitholela ugeja libovu, ungitholela uduma phansi, ungitholele amanyazangoma wonke, ungitholele umashwili, ungitholele impinda, ungitholele ishinga, uthole umgogi wey'nhlanya, ufake-ke inkomankoma. Into ozoyenza-ke la, nanka la makhuba lakho manje usuwatholile wonke layo ngiwafunayo, usuyawagaya-ke manje, uyawahlanganisa. Usuyahamba-ke uye esihlahleni somnhlonhlo, khona isihlahla lesi esikhala ubisi ekuthiwa umnhlonhlo. Uyahamba uyokha ikhasi laso, sinamevana nje. Uyokha ikhasi laso, uhlome inaliti, ulijuje ngenaliti, ulijuje ngenaliti. Bese-ke lo muthi into ozoyenza uzowubilisa lo muthi. Awubile lo muthi. Akithi nalo ihlamvu lakho la lomnhlonhlo usulihlomile ngenaliti. Le nto-ke kuzomele futhi ungayenzeli igcikini ekhaya. Uzophuma nje esigangeni okanye endaweni engenayo imizi eduze. Angithi uma usuphuma uphuma nalo muthi wakho uphekile lo, nehlahla lakho okanye nehlamvu lakho lomnhlonhlo usulihlomile inaliti, uhamba nalo uya lapha esigangeni. Noma ngabe awukalihlomi inaliti uzolihlomela khona esigangeni, ayikho inkinga. Usuyafika lapho ulibeka phansi esigangeni lapho. Uma kuwukuthi ubusulihlomile inaliti, usuthatha lo muthi uyawuphuza manje. Uma uphuza lo muthi lo usuphalazela phezu kwaleli hlahla leli lomnhlonhlo leli elihlonywe iy'naliti. Usuyakhuluma-ke manje, uyasho-ke la ukuthi okugadlayo akahlatshwe ibhobo aze afe. Uthi noma ngabe isiphi isitha, awubizi igama lomuntu, uthi noma ngabe isiphi isitha esigadla mina, ngithi asihlatshwe yibhobo size sife. Uma uqeda ukwenza lokho, uyasuka ubheke emuva, uyasuka ubuyele ekhaya, ungabusabheka emuva. Umuthi vele lo uzobe usuqedile lo phalaza ngawo, uyabuya ubuyele ekhaya. Uzobona-ke izitha zakho kuzokwenzeka ezitheni zakho zonke zizogula ngokuphathwa yibhobo zidlule emhlabeni. Le nduku inamandla kakhulu, inamandla kakhulu, iyashaya impela ey'theni. Ngiyabonga nje kakhulu, uNkulunkulu anibusise futhi alokhu enibusise njalo, aniphe amandla. Ngiyabonga nje kakhulu ukuthi ithongo selivumile ukuthi ngiphinde ngikhiphe futhi lesi thako elijulile. uNkulunkulu abe nani, amen.